kaJohane isahluko seshumi nesithupha isahlukwane sokuqala. Lokho ngikukhulume kini ukuba ningakhubeki. Bayakunikhipha emasinagogeni. Yebo, siyeza isikhathi sokuba lowo onibulalayo uyakuthi ukhonza uNkulunkulu. Lokhu-ke bayakukwenza ngokuba bengamazanga ubaba nami. Kepha lokho ngikukhulume kini ukuze kuthi nxa kufika leso sikhathi nikhumbule ukuthi nganitshela khona. Anginitshelanga lokho kwasekuqaleni ngokuba benginani. Manje ngiyamuka ngiya kongithumileyo. Akakho kunina ongibuza ukuthi uyangaphi na. Kepha ngokuba ngikhulume lokho kini, inhliziyo yenu igcwele usizi. Kodwa mina nginitshela iqiniso lokuthi kunilungele ukuba ngimuke. Ngokuba uma ngingamuki, umduduzi kayikuza kini. Kepha uma ngimuka, ngiyakumthumela kini. Lapho esefikile yena uyakuqondisa izwe ngesono, nangokulunga, nangokwahlulela. Ngesono ngokuba bengakholwa yimi. Ngokulunga ngokuba ngiya kuBaba, ningabe nisangibona. Ngokwahlulela ngokuba umbusi walelizwe wahlulelwe. Ngisenokuningi okokunitshela, kodwa ningekuthwale manje. Kepha nxa esefikile yena, umoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma ngokwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukukhuluma anibikele okuzayo. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha okwami anibikele khona. Konke uBaba anakho kungokwami. Ngalokho-ke ngithe uyakuthatha okwami anibikele. Kuseza kuba isikhashana ningabe nisangibona. Kubuye kube isikhashana ningibone. Ngokuba ngiya kuBaba. Ngakho abanye kubo abafundi bakhe base bekhuluma bodwa, bethi, kuyini lokho akushoyo kithi ukuthi kuseza kuba isikhashana ningabe nisangibona, kubuye kube isikhashana ningibone, nokuthi ngokuba ngiya kuBaba na? Bathi, kuyini lokho akushoyo ukuthi isikhashana na? Asazi ukuba uthini. UJesu wazi ukuthi bebethanda ukumbuza, wathi kubo, niyabuzana ngalokho engikushilo ukuthi kuza kuba isikhashana ningabe nisangibona, kubuye kube isikhashana ningibone na? Ngiqinisile ngithi kini, niyakukhala nilile nina, kepha izwe liyakujabula. Niyakuba lusizi nina, kepha usizi lwenu luyakuphendulwa lube ngokuthokoza. Owesifazane nxa esebeletha ulusizi ngokuba sifikile isikhathi sakhe, kepha nxa esebelethile umntwana akabe esakhumbula ubuhlungu ngenxa yentokozo yokuba kuzelwe umuntu ezweni. Nani-ke nilusizi manje, kepha kuyakubuye nginibone, inhliziyo yenu ithokoze. Intokozo yenu akakho onganamuka yona. Ngalolo suku anikubuza lutho kimi. Ngiqinisile ngithi kini, lokhu enikucela kuBaba egameni lami uyakuninika khona. Kuze kube kalokhu anicelanga lutho egameni lami. Celani niyakwemukeliswa, kuba intokozo yenu igcwale.
Ngikhulume lokho kini ngemifanekiso. Isikhathi siyeza lapho ngingasayi kukhuluma ngemifanekiso, kodwa ngiyakunitshela ngoBaba ngokusobala. Ngalelo langa niyakucela egameni lami. Angisho kini ukuthi ngiyakunicelela mina kuBaba, ngokuba uBaba uqobo uyanithanda ngokuba ningithandile mina, nakholwa ukuthi mina ngavela kuNkulunkulu. Ngavela kuBaba ngeza ezweni, ngiyalishiya futhi izwe, ngibuyela kuBaba. Abafundi bakhe bathi kuye, "Bheka manje usukhuluma ngokusobala, awusakhulumi ngemifanekiso. Kalokhu siyazi ukuthi wazi konke, awudingi ukuba umuntu akubuze ngalokho. Siyakholwa ukuba wavela kuNkulunkulu." Jesu waphendula wathi, "Seniyakholwa manje na? Bhekani, isikhathi siyeza, yebo sesifikile, sokuba nihlakazeke, yilowo nalowo aye kokwakhe, ningishiye ngingedwa. Nokho angingedwa, lokhu uBaba unami. Lokho ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthula kini. Ezweni niyakuba lusizi, kepha yimani isibindi, mina ngilinqobile izwe."